Siyabingelela siyasithoba, siyabingelela. Sikhuluma indaba ebucayi, sikhuluma indaba yokuthi kungabe bukhona yini ububi besithunywa? Kungabe isithunywa uma sinabo ububi kuba into enjani? Into yokuqala efanele siyi-understand-e bantwana bamoya ukuthi kufanele uyazi indalo. Injulabuchopho zizokutshela ukuthi indalo kaNkulunkulu inazo zonke izinto ongazicabanga. Kunobuhle bakhona, kunobubi bakhona. Kunokunyuka, kunokwehla, kunobumnyama, kunokukhanya. Akukho okungenako ububi bakho. Isithunywa umoya wokukhuleka, umoya wesiprofetho, umoya o-align-a noNkulunkulu nabantu abadala. Kepha-ke njengayo yonke indalo kaNkulunkulu ngeke singabi nabo ububi baso. Hhayi ukuthi lobu bubi mhlampe busenza kube into enokungcola. Siyazi ukuthi isithunywa umoya wenhlambuluko nohlambulukile futhi ongakufuni ungcolisa. Ingakho abantwana abanesithunywa bephila ngaphansi kwemiyalelo noma bephila ngaphansi kwemithetho e-strict ngayona ndlela. Mina-ke ngumuntu oyahlale adlale ngengqondo, ngiyaye ngube umuntu oyaye a-analyze njengomuntu osephile nesiphiwo aphinde asebenze nangaso esithi isikhathi lesi. Ngiyaye ngihlale phansi imicabango ifike ukuthi awuke ukhulume ngalokhu ngakuba akekho noyedwa osake wakhuluma nako. Yini isithunywa? Into yokuqala, isithunywa umoya wedlozi elihlambulukile elaliphile lashona, idlozi elalikhuleka elahamba emhlabeni selikufundile ukukhuleka ngokwesonto. Ezinye iy'thunywa-ke zahamba-ke noma zingakhuleki, kepha zinemimoya ehlambulukile noma ngithi phecelezi zazinemoya emihle engenabo ubusathane noma engenabo ubumnyama. Mazifika ezweni likamoya zafike zahlanjululwa maqede zashintshwa zasetshenziswa ama-messengers. Njengoba uzwe igama elithi isithunywa, isithunywa umthunywa, umuntu othunywayo noma isidalwa esithunywayo ukuthi hamba uyokwenza lokhu. In this case sithumela imiyalezo. Obani abathola imiyalezo? Iy'ngane ezikhethekileyo zasemhlabeni. Isithunywa-ke sisuke siyigazi lakho. Asikho isithunywa esi-stranger singavele sifike kuwena sithi sizophakama ngawo unless otherwise kunomkhuba othile okhona lapho. Asikho-ke lapho namhlanje. Ububi besithunywa akuve kungu-degrade isithunywa, kepha ngingathi ukuthi ama-challenges isithunywa esiyaye sithi noma esiyaye siwenze noma esiyaye sibeke phezu kwempilo yomuntu esimkhethile. Kwama-challenges ayabe nzima, ama-challenges ayaye alethe ingcindezi noma ama-setbacks. Into yokuqala, isithunywa asi-compromise. Isithunywa asi-compromise ngale ndlela yokuthi isithunywa sibuye sikhohlwe ukuthi usayingane yasemhlabeni, usayingane esakhungwe izinto zasenyameni ngoba usenyameni. Yebo, isithunywa siyafika ney'mfundiso zokuthi ungabi dwell in kakhulu kwinto yasemhlabeni, kepha ngeke sikushintshe ukuthi usasemhlabeni. Ngakho njengoba usawumuntu wasemhlabeni nomntwana wasemhlabeni, ngeke ungabi nawo amaphutha, uthande ungathandi. Isithunywa asi-compromise. Isithunywa siyashesha ukuthi sibaleke sisuke kuwena ngoba naku isithunywa si-obsessed ngokuthi singangcoliseki. Isithunywa siyayenza leyo nto, sikushiye nje undingasithebeni, silinde until kuze kube ukuthi-ke usuhlambuluke ngendlela esiyifusa ngayo. Uma sikushiya-ke sihlehla akuhambi kahle empilweni yakho ngoba kusuke sekukhona la mandla ashodayo. Isithunywa siyakwenza ukuthi ube umuntu
ungenabo ubudlelwane nabanye abantu. Isithunywa sihleli sifuna uwedwa ngaso sonke isikhathi. Leyo nto iyawenza i-loneliness empilweni yomuntu. Uthole ukuthi nesithandwa awunaso. Isithunywa njalo sivalile and uthole ukuthi asizwa nanokuyizwa indaba yokuthi ukhulekela ukuthi ufuna ukujola noma ufuna umuntu wena. Ngobani? Sinale mission yaso ukuthi sifuna wenza lento esiyifunayo. Isithunywa siyakwenza ukuthi izinto ezibambekayo ozifisayo singakuniki. Kungaba imoto, kungaba umuzi, kungabe mhlambe iy'ngubo ezibizayo, hlampe uthi ufuna ukugqoka kahle nje. Isithunywa sizingeni lezo ngoba kusona izinto ezingathi ishu lezi. Angiphinde ngi-emphasize ukuthi isithunywa sibe ngathi sinokukhohlwa ukuthi hayi bo, phela ingane yasemhlabeni le. Ngingasho nje ukuthi abantu abangamadlozi noma iy'dalwa ezingamadlozi noma iy'dalwa zomoya zinakho ukuthi zingasebenzi ngama-emotions. So zibuye zingadabuki, futhi azidabuki ngoba zona sezisebenza nge-logic. I-logic ukuthi ziyazi ukuthi ku-right lokhu, lokhu aku-wrong, kuhle lokhu, lokhuya kumbi ngokubona kwabo. Ukuthi wena uzizwa kanjani indaba yakho leyo abayingeni. Okuyinto ebuhlungu-ke leyo-ke. Kunabantu abayithathayo impilo yabo abangenwe yiy'phiwo zey'thunywa namakhosi. Bayithathe impilo yakho ngoba usehlulekile. Uphiliswa ubhojozi ile siphiwo esangena noma ile khehla noma ile salukwazi noma ulo moya wangena. Ngoba lo moya wangena uzokhomanda ngenkani. Awuzile ukuzowunetsharisha ukuthi wena wabona ingane ezelwe ikhuliswe ithi uma ngabe ikhala isayincane uma ngabe khona into eyifunayo ingayitholi ikhale ihayize bese iyathula kuthiwa awuthula nani. Asingeni leyo nto isithunywa. Asinetsharishi isithunywa. Isithunywa sizokwenza lento esiyenzayo nje ukuthi sifuna futhi wenze lento esiyifunayo. Manje-ke kufanele uzazi lezi zinto mntwana kamoya ukuthi-ke cha, isithunywa nje ezinye izinto noma impilo siyayenza ukuthi ibe nzima. Abanye abantu babuye bathande ukuglamorize iziphiwo. Bangabi 100% truthful ukuthi hhayi ezinye izinto zikanje nakanje kanje. Siyaye sithande ukuthi isithunywa sisithathe sisibeke phezulu engazuthi si-perfect. Isithunywa asikho perfect. Soze futhi aba perfect. Njengayo yonke indalo kaNkulunkulu sinazo izinto esizenzayo that we perceive as negative. Ngakuba zinama-impact a-negative kuthina njengabantwana abaphila emhlabeni. Ake sivale lapho. Siyophinde sikhulume ngelinye ilanga.